Siyanibingelela balaleli nani babukeli kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ivangeli lombuso wezulu lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele lolu hlelo olulalele izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona ivangeli lombuso wezulu. Kulabo abalalele sizocela njengamanje ukuba nonke nithathe amabhayibheli enu nilalele izindaba zombuso wezulu, kube kuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokwakhiwa komzimba kaKristu ibandla. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanofakazi uJesu Kristu esezambulile empilweni yakho wakunika ufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza engcweleni naseqinisweni ngofakazi bakho, ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo engcwele ukube ngabe lokhu okuzwayo ushunyayezwa khona ufundiswa khona kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosetha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukupressa usubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ku-screen ukuze uzothola ngaso sonke isikhathi izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni ukuze size sifinyelele ekupheleleni kobungcwele egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ungakhohlwa futhi nokusharisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo kulezi ndawo nihlanganyela kuzo nifakazelana amanifundiswa ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba nokuthi uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ngokwembhalo engcwele ukuba konke okwalotshwa ngaphambili kwalotshelwa thina ukuze sikwazi ukufinyelela eqinisweni ngokwemfihlakalo yemibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha ilink nabo bonke abantu baziyo izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge Baba wethu semazulwini, yena osenzela umusa ukuba sikwazi ukuvuka nanamanje ekuseni sihlangane siphile nokuthi izwi lakhe lihlabe izimpilo zethu, lihlabe izinhliziyo zethu, lifeze ukulunga kukaNkulunkulu ongafani nokulunga kwenyama. Ake sigobise amakhanda. Baba wethu osemazulwini, yise wenkosi yethu uJesu Kristu, yena yedwa oyinkosi nomsindisi, malingcoliswe igama lakho ezimpilweni zethu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho Baba wethu semazulwini, icebo lakho langaziwa ngamadodana abantu lokuba ngaphambi kokusekela kwezwe wena Nkulunkulu umsebenzi wawusuwenzile ukuba usidonsele kuwe ngothando kuJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, yena oyinhloko yebandla okhulumile nakuphethe ukuba phezu kwaleli dwala ngizakulakha ibandla lami. Wena Moya Ngcwele wangibula ngosuku lePentekosti lapho babehlangene benhliziyo bemunyamunye kwazivakala inhloko yomusa ufikile wena somdala wey'nsuku wahlala uNkulunkulu kuloyo naloyo wayekholwa njengokumupha Nkosi uJesu uMoya Ngcwele kulaba abakuthobelayo abayenzayo intando yakho. Siyakubonga Baba wethu semazulwini, siyakubonga Nkulunkulu wokulunga, siyabonga ukusipha isinkwa semihla ngemihla yenyama, sikhulekela ngesinkwa esisuka emazulwini, izwi lakho Nkulunkulu eliyona indlela nokuphila neqiniso, ekuyilona isibane kumele sikhanye kulamathempeli ayimizimba yethu egameni lika Jesu Kristu, yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Siyabathethelela Nkulunkulu
nabo bonke abakhulumile kabi ezimpilweni zethu bakhuluma kokufa. Siyakubonga Nkosi uJesu, wena ususe konke ukufa. Wena othi ukhuluma noSimon Peter kuze ukuthi umfowethu uyongona kuze kube kangaki. Wena uNkulunkulu awubali, uNkulunkulu wethu uthi masiphathethelele bonke abasonayo. Siyacela nawe Nkosi uJesu sithethelele, uthinte nezinhliziyo zabo bonke abantu esibonile ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo. Sikhalela ukulungisiswa size sithethelelwe siphelelise ekugcoleni egameni lakhe elihle Nkosi uJesu. Sicela inthethelelo, silungisisa umoya ingcwele. Wena wethu uthembekile ngezikhathi zonke egameni lakhe elihle uNkulunkulu wethu osemazulwini. Igama lika Jesu Kristu yena yedwa inkosi nomsindisi. Thatha udumo nenkazimulo manje naphakade. Amen. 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 Bazalwane, yalibingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngabapostoli basemandulo ayebathuma njalo bekhuluma izwi linye, izwi lokuphenduka, izwi lokusuka kwindlela zethu ezingalungile sikhonze uNkulunkulu ngeqiniso. Siyambonga ke uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, nofakazi ahambe nabo emhlabeni. Konke ayikwenza benaye bemphatha, beqoqa ubufakazi obuyikho. Basishiyela nomqingo ongaka ofakazi beqiniso. Siyambonga uNkulunkulu, yena omunye. Siyambonga umoya ingcwele munye. Siyambonga uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi omunye, nebandla linye, nombhabhadiso omunye. uNkulunkulu asenzele wona ukuba sikwazi ukuthi sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Uthi uJesu oyinkosi nomsindisi ayikhuluma kwincwadi kaMateyu isahluko sesishagalolunye, ethi abahambe bofunda ukuthi kusho ukuthini ukuthi ufuna umusa. Incwadi ngokuba Mateyu isahluko 9 shagalolunye ivesi le-13. Kepha hambani nifunde ukuba uthini ukuthi ngifuna isihawu hayi umhlatshelo, ngokuba angizanga ukubiza abalungileyo kepha izoni ukuba ziphenduke. uNkulunkulu ufuna izoni ziphenduke. Siyambonga uNkulunkulu osenzela ukuba sazi ukuba yena ufuna izoni ziphenduke. Uzele ukuba siphenduke siyizoni ukuze singafeli ezoneni zethu, ukuze singafeli engazini kwethu. Haleluya. Incwadi kaJohane isahluko sesithathu verse 16 ithi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilo naloyo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Ngokuba uNkulunkulu ayithumelanga indodana ezweni ukuba yahlulele izwe, kodwa ukuba izwe lisindiswe
ngayo. uJesu ungumsindisi. uJesu ungumsindisi. uJesu Kristu ungumsindisi. Uzele ukuba sisindiswe. Uzele ukuba sisuke ezonweni zethu, ngoba yena ungumsindisi. Ithi incwadi ivangeli ngokukaMateyu isahluko sokuqala, uza kuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu, ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. uJesu ngumsindisi, uzosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. uJesu ukhanya. Okhanyisa wonke umuntu oza ezweni. Ethi incwadi kaJohane isahluko sokuqala ethi kwakungukukhanya okuqinisileyo. uJesu ukhanya oqinisileyo, okukhanyisa wonke umuntu okwasekuza ezweni. Wayekhona ezweni, izwe lavela ngaye, kepha izwe alimazanga. Weza kokwakhe, abakhe abamamkelanga, kepha bonke abamamkelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe. Ukholwa kusolela kuba sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Ukukhanya okuzile ezweni, okhanyisa wonke umuntu. uNkulunkulu izikhathi zongazi wasidalalisa. Izikhathi zompumputhe uNkulunkulu uyithalalisile. Manje usibiza sonke singabantu emhlabeni, usibizele ekuphendukeni. Usibizele ekuphendukeni ukuze sisindiswe egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. uNkulunkulu owenza izulu nomhlaba akakhonzwa ngezandla, okungathi khona into ayidingayo kuthina. Incwadi yezenzo isahluko 17 verse 24 iyafakaza ukuthi uNkulunkulu owenza umhlaba nakho konke okukuwo uyena-ke loweza kukwakhe. uJesu Kristu ongumsindisi, ozosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Ithi ngilosi litshela uJosefa, ithi uzokuzala umntwana, uza kuzala indodana, uyiqambe igama lokuthi uJesu, ngokuba nguye oyakuba umsindisi. Nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Lokho konke kwenzeka ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa yinkosi ngomprofeti ukuthi, bheka, intombi yakukhulelwa izale indodana, bayiqamba igama layo lokuthi u-Immanuel, okungukuthi ngokuhumusha
uNkulunkulu nathi. So uNkulunkulu uzile emhlabeni. Wayekhona ezweni, izwe lavela ngaye. Kepha izwe alimazanga. Weza kokwakhe, abakhe abamamkelanga. Namanje uNkulunkulu khona emhlabeni. Uzile ngomoya nangevangeli elishunyayelwayo izindawo ngezindawo. Ethi incwadi kwabaseRoma isahluko 8. Kepha kuthini izwi liseduze nawe emlonyeni wakho nasenhlizweni yakho, okungukuthi izwi lokukholwa esilishumayelayo, ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. uJesu ungumsindisi. Uyakholwa ngenhliziyo, uvume ngomlomo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Ngoba umuntu ukholwa ngenhliziyo, avume ngomlomo. uJesu ungumsindisi. Izwi likaNkulunkulu lithi uJesu uzele ukuzosindisa izono zethu. uJesu ufuna sihambe ngokulunga. Uthi asifunde ukuthi kuthini, ukuthi ufunwa isihawu, hayi umhlatshelo. Ngoba ukulunga komuntu afani nokulunga kukaNkulunkulu. Umuntu sibona elungile emehlweni akhe. Yebo uNkulunkulu engafakazeli ukuthi lokulunga kwakho kuphelele yini ngaphandle kukaNkulunkulu. Ngokuba izwi likaNkulunkulu lithi akekho noyedwa olungileyo. Akekho umuntu olungile. uNkulunkulu kuphela. noJesu uyamtshela umele embuza, embiza ngolungile. uJesu akakhombi inyama, kepha umkhomba kuBaba osezulwini, ethi uyedwa olungileyo. Nencwadi yamaRoma iyafakaza ukuthi akekho olungileyo. Incwadi kwabaseRoma isahluko 3 verse 10. Njengokuba kulotshiwe ukuthi akakho olungileyo, akakho noyedwa, akakho oqondayo, akakho ofuna uNkulunkulu. Bonke baphambukile. Baphambukile abantu emhlabeni. Bayifunela uNkulunkulu babo, bengamfuni uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba. Baphambukile abantu emhlabeni, beyifunela indlela yabo engayise ekuphileni, kepha isiholela ekubhujisweni. Bonke baphambukile. Baphenduke ibhuqa bonkani. Akakho owenza okuhle. Akakho noyedwa. Akekho umuntu owenza okuhle. Akakho noyedwa. Impimbo yabo iyiliba elivulekileyo. Ngezilimi zabo bayakhohlisa. Isihlungu sezinyoka siphansi kwezindebe zabo. Umlomo wabo ugcwele ukuthuka nokubaba.
izinyawo zabo zishesha ukuchitha igazi. Imithakalo nosizi kusezindleleni zabo, indlela yokuthula abayazi. Ukwesaba uNkulunkulu akukho phambi kwamehlo abo. Ukusaba uNkulunkulu akukho phezu kumehlo abantu. Ngoba lokuqonda ukuthi into mayicashile kuwena kumnyama, kuNkulunkulu kodwa khona kumnyama. Umnyama kuwena, kepha kuNkulunkulu akumnyama. So silahlekelwe lokuqonda ukuthi njengoba amazulu ephakeme emhlabeni, nendlela zikaNkulunkulu zinjalo. Kusilahlekele lokho. Sibuka ngeso lenyama, ngoba ngaphandle kukaJesu uqonda akukho umuntu. Ngaphandle kukaJesu akukho ukuqonda kumuntu. Ukuhlakanipha kwethu khamba kuphele kube ngasiko ukuhlakanipha. Ithi incwadi yamaHubo isahluko 139 verse 11, uma bengithi umnyama buyangehlela, ukukhanya kube ngobusuku kimi, ubumnyama bekungayi kuba mnyama kuwe. Ngokuba ubusuku beyakuba ngokukhanya njengemini, ubumnyama bufane nokukhanya. Ukukhanya kunguJesu okuzile ezweni, ukhanyise kumnyameni. Uthi uDavide kuNkulunkulu, ngisho ngathiwa ngicashe ebusuku, kepha kuNkulunkulu kumnyama lobu buphenduka ukukhanya kuyena, ngokuba kukho okufihlekile kuye. Ngokuba wena uzenzile izinto zami, wangaluka esiswini sikamama. Ngiyakubonga imicabango yakho uNkulunkulu ingamagugu kimi. Bukhulu kangakanani ubuningi bayo. Incwadi yamaHubo 139 verse 17. Imicabango kaNkulunkulu ngathi inkulu, ngoba ngaphambi kokusekela kwezwe, izwe lingakabibikho, uNkulunkulu indlela wayeseyenzile. Ethi incwadi kwabaseEfesu isahluko sokuqala, ngikhuluma ngoJesu ongumsindisi. Verse lesithathu, makabongwe uNkulunkulu uyise weNkosi yethu uJesu Kristu, osibusisile ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sokomoya, njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekela kwezwe, ukuba sibe ngcwele, singabi nakusolwa phambi kwakhe. Wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu, njengalokho kwaba kuhle kuye ngentando yakhe, ukuze kutuswe inkazimulo yomusa wakhe asiphe wona ngesihle ngaye othandiweyo. Haleluya.
uNkulunkulu usikhethele kuye ngothando ukuze kutuswe kubongwe inkazimulo yakhe. uJesu ngumsindisi uzile ukuzosindisa, uzosindisa thina ebesikade sifile ngokwezibambeko zethu. Haleluya. uJesu usiphilisile besifile ngokufele, sifile ngamanga, sifile ngokuzondana. Makabonge uJesu Kristu eyinkosi nomsindisi. uJesu ngumsindisi uzosindisa thina ezonweni zethu. Amen. uJesu ungumsindisi uzosindisa thina ezonweni zethu. Makabonge uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Kunzi. Yaphazamisa. uJesu uyinkosi nomsindisi. Siyabonga uNkulunkulu egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Incwadi kaJohane isahluko sesi-3 verse 17 ngokuba uNkulunkulu ayithumelanga indodana ezweni ukuba yahlulele izwe, kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Okholwa yiyo kahlulelwa, ongakholwa usahlulelwe lokhu engakholwanga egameni lendodana ezelwe yodwa kaNkulunkulu. uJesu ungumsindisi, ikona kukhanya lokhu okuzile ezweni, okukhanyisa wonke umuntu, kukukhanya okuqinisileyo. Okholwayo uyena omamukelayo uJesu. Ngoba incwadi yokuqala kaJohane ithi, kepha bonke abamamukelayo uJesu oyinkosi nomsindisi, wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe. Ngobumntwana sizwile, siyakholwa ukuthi kuthiwa igama uzoqanjwa kuthiwa uJesu. Nguye ozakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Ethi incwadi yabaseRoma sengiyifundile isahluko 10 iqala verse 8. Siyakholwa ukuthi uJesu ufele izono zethu. Siyakholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Ilona vangeli leli elishunyayelwayo umhlaba wonke. Siyakholwa yilo. Siyasindiswa ngalokho. Ngoba siyakholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Bonke abakholwayo bebamamukele baphiwa amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Baphiwa amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Labo abakholwa egameni lakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, uJesu Kristu waseNazaretha,
ungumsindisi, abangazalwanga ngagazi nantando yenyama nantando yendoda, kodwa bazalwa nguNkulunkulu. Ulizwi waba inyama, wakha phakathi kwethu, sabona inkazimulo yakhe, inkazimulo njengoyozelo yedwa, egcwele umusa neqiniso. Iyona ndodana le uNkulunkulu angayithumelanga ukuba yahlulela abantu, kepha uyithumele ukuba ngayo basindiswe abantu. uJesu ungumsindisi. Okholwa indodana kalahlwa. Incwadi yabaseRoma isahluko sesi-3 verse 18. Okholwa yiyo kalahlwa, ongakholwa usahlulelwe. Lokhu engakholwanga egameni lendodana ezelwe yodwa kaNkulunkulu, ukwahlulela kuyilokhu ukuba ukukhanya kufikile ezweni, kepha abantu bathanda ubumnyama kunokukhanya. Abantu bathanda ubumnyama kunokukhanya, ngokuba imisebenzi yabo ibimibi. Imisebenzi yethu singabantu mibi. Ngokuba yilo nalowo owenza okubi uzonda ukukhanya. Umuntu owenza izinto ezimbi uyazonda iqiniso. Uzonda yonke into ehlangene neqiniso, ngoba iqiniso likukhanya. Umuntu ozonda iqiniso, ingoba iqiniso lidalile imisebenzi yonke yenhliziyo. Athi uJeremiya isahluko 17 verse 9. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwakho konke, futhi yimbi. Ngubani ongayazi na? Mina Jehova. Ngivivinya inhliziyo, ngihlola izinso ukuba nginike kube yiloyo naloyo njengezindlela zakhe, njengezithelo zezenzo zakhe. uNkulunkulu uyayazi inhliziyo yethu, njengokuba yasho kuba akekho noyedwa olungileyo. Kepha inhliziyo yomuntu ithi hayi, mina ngithotheni umuntu, mina angaqamba manga, mina angizongi umuntu, ngiphila nawo bonke futhi abantu, mina ngilungele nje, bangisukele. uNkulunkulu uthi akekho noyedwa olungileyo, akekho ufuna uNkulunkulu. Mina ngiyayisebenzela nje, anginaki indaba zabantu, ngilungele nje mina. Ithi akekho noyedwa olungileyo, akekho ufuna uNkulunkulu. Ithi impimbo yethu iyilibo, sikhuluma izinto ezithobayo kuphela ngemilomo yethu. Namhlanje ngiyabiza ngithokoza kumsindisi uJesu Kristu, ungumsindisi. Izwi alikude nathi, izwi elishunyayelwayo alikude nathi, ngoba zonke izindawo
Uyangena ko YouTube liyashunyayela izwi lokuphenduka. uJesu ngumsindisi uzokusindisa. Uyavula amabonakude liyashunyayela ivangeli lokuphenduka. uJesu ngumsindisi. Uyavula umsakazo liyashunyayela izwi. uJesu ungumsindisi uze kuwena. Uyahamba estradini naye ibhobho kuyashunyayelwa. uJesu ungumsindisi uzokusindisa. Ukukhanya kufikile ezweni. Ukukhanya kweqiniso okukhanyisa wonke umuntu. Umungazi namhlanje ngiyakwazisa ukuthi ngaphambi kokusekela kwezwe uNkulunkulu beseyenzile indlela ngomusa nothando, ngomusa neqiniso. uJesu ngumsindisi. Akekho umunye umsindisi. Ayikho enye indlela umuntu ekumele asindiswe ngayo ngaphandle kaJesu. uJesu Kristu ungumsindisi. Uzosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Singabantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu-ke akakhonzwa ngezandla zabantu. Akayifuni imhlatshelo. Isikhathi sokuhlabilwana sesiphelile. Isikhathi sokusebenzisa amanzi wenza izinto ongayiqondi nokushisa amakhandlela. uNkulunkulu akakhonzwa ngalezo zinto eziphathekayo okungathi khona into ayidingayo kuthini. uNkulunkulu owenza izulu nomhlaba akakhonzwa. Incwadi Izenzo isahluko 17 verse 24. uNkulunkulu owenza umhlaba nakho konke okukuwo, yena uyinkosi yezulu nomhlaba. Akahlali emathempelini enziwe ngezandla zabantu. Namadosalo wagqokile lithi izwi. Akahlali emathempelini enziwe ngezandla zabantu. Lethombe liyiqabulayo, leyiphambano liyifakile enqunqumeni leyiqabha zemizi, neyithombe lezi liyigcwalisa izindlu. uNkulunkulu akahlali emathempelini enziwe ngezandla zabantu, futhi akakhonzwa ngezandla zabantu ngokungathi udinga utho. Yena obapha bonke ukuphila nokuphefumula nakho konke. Wazenza izizwe zonke ngagazi linye ukuba zakhe ebusweni bonke bomhlaba. Wamisa izikhathi ezinqunyiweyo nemikhawulo yokuhlala kwazo ukuze zimfune uNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna simfune. Mfuneni uJehova sanokutholakala. Wozani kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo. uJesu ngumsindisi uyasibiza. uNkulunkulu uyasibiza. Incwadi kaIsaya isahluko sokuqala ithi wozani-ke sithethe indaba, usho uJehova. Noma izono zenu zibomvu kakhulu, ziyakuba mhlophe njengeqhwa.
noma zibomvu njengobubende ziyakuba njengoboya bezimvu. Uyasibiza uNkulunkulu uthi uma nivuma nilalela niyakudla okuhle kwezwe. Uma sivuma silalela siyakudla okuhle kwezwe. Wasenza izizwe zonke ngagazi linye ukuba zakhe ebusweni bonke bomhlaba. Wamisa izikhathi ezinqunyiwe nemikhawulo yokuhlala kwazo ukuze zimfune uNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna simfune. Simfune uNkulunkulu esangokutholakala. Simfune uNkulunkulu eseseduze. Sishiye izindlela zethu ezimbi. Sishiye imicabango yethu emibi. uNkulunkulu uthembekile. Simenyiwe namhlanje ukuba siye kuJesu ongumsindisi. Simenyiwe ukuba size kuJesu ongumsindisi osibizayo endaweni zonke ukuba size kuye. Ngoba yena yedwa uyinkosi ungumsindisi. Uyinkosi ungumsindisi. Ukuze simfune uNkulunkulu ingabe singamuza simfumane ingani ngakude kulowo nalowo kithi. Ngokuba siphila sihamba sikhona kuye. Njengalokhu izimbongi ezithile zakithi zishilo zathi ngokuba futhi siyinzalo yakhe. Siyinzalo yakhe uNkulunkulu. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu akufanele ukuba sithi uNkulunkulu kufana negolide noma nesiliva noma netshe okuqoshwe ngekhono namasu nangesu lomuntu. Okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. Lento yokufafaza usawuthi uthi ungcwele yisu lomuntu lelo. Lento yokugqoka irosali nokushaya ibhabhano yisu lomuntu lelo. Lento yokuqabula iy'thixo nokuthi mugqoka into ethungiwe yafaka isibhabhano ngemuva ugqoka ingubo engcwele yisu lomuntu lelo. Akufanele sicabange kanjalo ukuthi uNkulunkulu ufana nalezo zinto. uNkulunkulu kufana nalezo zinto ngoba yisu lomuntu lelo. Ikhono ukuhlakanipha womuntu, ubuqili bomuntu. Asinakho ukuthi sinemqondo izwi likaNkulunkulu lisimvulela ukuthi akumona uNkulunkulu lo. Ngokuba siphila sihamba sikhona kuye.
uthi umoya ongcwele ngokuba izikhathi incwadi Izenzo isahluko 17 verse 8 ngokuba izikhathi zokungazi wazithakalisa uNkulunkulu kodwa kalokhu usememezele kubantu bonke ngokuba izikhathi zokungazi wazithakalisa uNkulunkulu kodwa kalokhu usememezele kubantu ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke. uJesu sibizele ekuphendukeni uzosindisa ezonweni zethu. uJesu ngumsindisi usibizela ukuba siphenduke ezonweni zethu. Uzosindisa thina ezonweni zethu. Phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Phendukani umbuso wezulu ususondele. uJesu ngumsindisi usekuphelisile konke. Ikhathi zongazi iphelile. Ivangeli lishunyela kuzo zonke izindawo. Nawe njengobuzwa uNkulunkulu kwenzela umusa ukuba uzwe namhlanje. Incwadi kaBaseroma isahluko 10 verse 11 ngokuba umbhalo uthi lo okholwayo akayi kubhujiswa. Loyo okholwayo akayi kubhujiswa. Ngokuba akukho mahluko phakathi komJuda nomGriki. Lokhu yena uyinkosi yabo bonke. Ubacelele bonke abakhuleka kuye. uNkulunkulu wenzile umsebenzi ngaphambi kokusekela kwezwe. Ikhathi zongazi ithakalisile. Ngoba kulezikhathi zamanje uNkulunkulu ukhulume ngendodana yakhe. Iyafakaza nencwadi yamaHebheru ethi uNkulunkulu sathu sokuqala ivesi lokuqala uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngamaprofethi ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Ekugcineni kwale mihla ukhulume kithina ngendodana ayimise ibe indlalifa yakho konke omadala ngayo futhi izwe yona ethi ikukumenyezela kwenkazimulo yakhe. Ifuze yena uqobo iphasa konke ngezwi lamandla ayo. Isiyenzile ukuhlanzwa kwezono yaqala ngokusokunene somkhulu kweliphezulu. uJesu sekwenzile uhlanzo wenzile umsebenzi. Lo okholwayo akayi kubhujiswa. Isincwadi kaJohane isahluko 3 verse 18 okholwa yiyo kahlulelwa. Ongakholwa usahlulelwe lokho engakholwanga egameni lendodana ezelwe yodwa kaNkulunkulu. Ukwahlulela yilokhu ukuba ukukhanya kufikile ezweni. Kepha abantu bathanda ubumnyama kunokukhanya
ngokuba imisebenzi yabo ibimibi. Ngokuba yilo nalowo owenza okubi uzonda ukukhanya akezi ekukhanyeni ukuba imisebenzi yakhe ingasolwa. So sinokuqonda ukuba sibalekela nje ukukholwa ngoba sifuna ukuba imisebenzi yethu yokufela idalulwe, imisebenzi yokuzondana idalulwe, ukukamba amanga kudalulwe, inhliziyo embi idalulwe. Mase sizonda ukusindiswa. Hayi bayitshela bangcono nje bona hayi. Ayizonda ngabaya ngifunda le nkonzo leya ngifunda indaba zale bandla lengaba abantu abasindiswa ba. Ngoba kudalula imisebenzi yethu emibi. Asifuni imisebenzi yethu idalule. Ngeke wenza iqiniso uyeza ekhanyeni ukuze imisebenzi yakhe ibonakaliswe ukuthi yenziwe nguNkulunkulu. Owenza iqiniso uyasuka egameni lebandla. Hayi thina sikhonze kanje, hayi thina uyasuka. Owenza iqiniso uze ezwini kaNkulunkulu. Hayi umfundisi wami mina, hayi owenza iqiniso uza ezwini likaNkulunkulu. Akhohlwe umfundisi wakhe athi izwi likaNkulunkulu. uJesu uthi nami ngifakazelana naye, nami ngifuna ukwenza intando yakhe, ngizokwenza lokho okuthiwa uJesu. Angisuka kumfundisi, angisuka egameni lebandla, angisuka kuyuniform. uJesu umsindisi, hayi bandla, hayi igama lebandla, hayi uniform, hayi iphambano, hayi ihlabelelo zenkonzo yami. uJesu ngumsindisi. Mina ngize kuJesu ukukhanya ozosindisa impilo yami. Ngizokwenza iqiniso ngoba uJesu uze ngomusa neqiniso. Ngifuna uJesu angisindise. Angisuke egameni. Angizama ukuthola ukuthi kuyini kona lokhu kusindisa. Angibuze. Ngiyeke ukuzonda ngoba ubumnyama buzonda ukukhanya. Amanga azonda iqiniso. uSathane ubamba abantu ngamanga nangenkohliso emhlabeni. Kodwa kufikile ukukhanya okukhanyisa wonke umuntu. Ufikile ezweni okunguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Asiye kuJesu ozosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. uJesu ngumsindisi. uJesu ukukhanya. Ethi incwadi kaJohane chapter 12 verse 47. Ngizoqala verse 44. Khona uJesu wamemeza wathi, okholwa yimi kakholwa yimi, kepha ngongithumileyo. Obona mina, ubona ongithumileyo. Ngize ezweni ngikukukhanya, ukuba yilo naloyo okholwa yimi angahlali ebumnyameni. Ibona kukhanya lokhu okuqinisileyo okudalula imisebenzi yobumnyama. Kuzile ukukhanya makukhanyisa izimpilo zethu. Ethi incwadi kaMateyu chapter 5 othi thina singukukhanya kwezwe. Singukukhanya kwezwe thina. Verse 14. Nina ningukukhanya kwezwe. Umuzi wakhe entabeni ungesitheke.
nomuntu kasokela isibane asibeke ngaphansi kwesitsha, kodwa usifaka othini, khona siyakubakhanyisela bonke abasendlini. Kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu bonke, ukuba babone imisebenzi yenu emihle, bamdumise uYihlo osezulwini. Ukukhanya okunguJesu makukhanye ngaphakathi kithi. Makukhanye ngaphakathi kithi, ngoba thina singukukhanya kwezwe. Umuzi ongeke usitheke, intaba yaseSiyoni yangempela, umuzi ogcwele. Incwadi ngokukaJohane isahluko 12 verse 44 verse 46, ngize ezweni ngikukukhanya, ukuba yilona loyo okholwa yimi angahlali kumnyameni. Uma umuntu ezwa amazwi ami engawalondi, lo angimahluleli mina, ngokuba angizanga ukuba ngahlulele izwe. Haleluya. Ubaba akayithumelanga indodana ukuba izokwahlula izwe, kepha ukuba izoba umsindisi. uJesu ngumsindisi. uJesu ungumsindisi. Okholwa yimi angahlali kumnyameni. Verse 47, uma umuntu ezwa amazwi ami ngawalondi, lo angimahluleli mina, ngokuba angizanga ukuba ngahlulele izwe, kepha ukuba ngisindise izwe. uJesu uyafakaza, kufakaziwe uMoya oNgcwele kwincwadi kaMateyu isahluko sokuqala ukuthi uyoba ngumsindisi. uJesu uyafakaza namanje kuJohane isahluko 12 uthi uzele ukuzosindisa. uJesu ngumsindisi, uzosindisa uJesu. uJesu ngumsindisi. Ongakholwayo, incwadi ngokukaJohane isahluko 12 verse 48, ongakholwayo engamukeli amazwi ami unomahlulelayo. Izwi engalikhulumayo ilona eliyakumahlulela ngosuku lokugcina. Izwi linguNkulunkulu. Ethi incwadi kaJohane isahluko sokuqala, ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wayenguNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu. Ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wayenguNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu. Yena lo ekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. Ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Ukuphila kungukukhanya kwabantu. Lokukhanya kunguJesu. uJesu uzosindisa ezonweni zethu. Uthongalayo engawamukeli amazwi ami unomahlulelayo. Izwi uNkulunkulu ungulizwi, ulizwi unguNkulunkulu. uJesu ngulizwi. Inyama ayikwazi ukuthi ingahlulela umuntu, kepha uJesu ulizwi uyena ozobahlulela abantu bakhe ezonweni zabo, njengoba ezosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Ongalayo engawamukeli amazwi ami unomahlulelayo. Izwi engalikhulumayo ilona eliyakumahlulela ngosuku lokugcina. Ngosuku lokugcina, ngokuba mina
angikhulumanga ngokwami, kodwa uBaba ongithumileyo nguye onginike umyalo wokuba ngizakuthini, ngikhulumeni. Ngiyazi ukuthi umyalo wakhe ungukuphila okuphakade. Haleluya. Ngakho-ke lokho engikukhulumayo ngikukhuluma njengalokho uBaba angitshela khona. uJesu ungumsindisi. Phenduka, masiphenduke ezonweni zethu. uJesu khona uzosindisa. uNkulunkulu yenzile indlela ngaphambi kokusekela kwezwe, enza ngothando, esibizela kuye. Iy'khathi zongazi iphelile. Iy'khathi zongakwazi ukufunda nokuba nenkani ziphelile. Iy'khathi zokuphenduka izona lezi. Iy'khathi zokugcina. Phendukani, iloyo naloyo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zethu. uJesu uzosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Sizalwe kabusha. Ngiqinisile ngithi kuwe, ngaphandle kokuzalwa ngamanzi nangomoya angeke ubone umbuso wezulu. Lokho okuzelwe inyama kuyinyama, nalokho okuzelwe ngumoya kungumoya. Ungamangali ngokuba ushunyayezwa ngale ndlela, ngokuba sinelo ukuphenduka. Sinelo ukuzalwa kabusha ngamanzi nangomoya. uJesu uzile uzosindisa ezonweni zethu. Incwadi Zenzo isahluko sesibili verse 37, sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenze njani na? uPetru wayesethi, phendukani. Iloyo naloyo abhabhathizwe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi wabayala wathi, zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Siphila esizukulwaneni esiphambeneyo. Iy'nsuku kuningi ukuhlakanipha, ziningi izincwadi, kuningi ukwazi emhlabeni, kuningi ukuhlakanipha okuyize ongafani nokuhlakanipha kukaNkulunkulu. Asize kuJesu ungumsindisi, siphenduke ezindleleni zethu ezimbi ezingamthokozisa uNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Labo abafuna ukubhabhatiswa, uMoya oNgcwele esesebenzile ngezwi lakhe ezinhlizweni zabo, ebambulela iqiniso. Imininingwana mulalele ngishile intshumayelo isaqala. Kulabo ababukelayo uzoyithola ku-screen. uNkulunkulu evumile etshala imbewu eyiyona uzosithinta, ungene emanzini ube isidalwa esisha. uNkulunkulu evumile egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Ake sibhale umkhuleko. Baba wethu osemazulwini, siyakubonga Moya oNgcwele, mayenziwe intando yakho Nkosi uJesu. Wena wedwa ungumsindisi, wena wedwa uzosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Wena wedwa Nkosi uJesu ukukhanya kweqiniso okuzile emhlabeni ukukhanyisa bonke abantu, bona bodwa ukukhanya kweqiniso. Siyakubonga umusa wakho uNkulunkulu olethile ukuba uzosiguqula ezindleleni zethu, ukuba izikhathi zongazi ziphelile uNkulunkulu, ithalalisile. Ubiza abantu bonke endaweni zonke ukuba baphenduke egameni likaJesu Kristu. Usibizile Nkosi uJesu ukuba siphenduke, sishiye izindlela zethu ezibi. Wena uNkulunkulu awusakhuleli, kepha usibizile ukuba sizoshiya izindlela zethu ezibi. Izwi lakho yilona elakwahlukela umuntu esukwini lokugcina la yokubona wena Nkosi, oyothi ubuza wonke umuntu
futhi izindlela zakhe ngokuba kubekiwe kumadoda nabantu ekugcineni ukuba ekuthokozeni kwabo nasekuphileni kwabo wena uNkulunkulu bowubhunana nawe uyokwamulela umuntu ngemicabango yakhe yonke ngezenzo zakhe zonke so umuntu akahambe ngokumesaba uNkulunkulu kulobufokazi esiphila kubo ezweni egameni elihle leNkosi uJesu Kristu thatha udumo nenkazi uMlomo oyingcwele wena wedwa Nkosi uJesu inkosi nomsindisi manje naphakade amen.